I-EFF KwaZulu-Natal ithi isivakashele cishe zonke izindawo ezakhele lesi sifundazwe ilokhu ihamba inxenxa abantu ukuba beyivotele. I-province yaKwaZulu-Natal sesihambele yonkana, sihambe sizama ukuthi si-address-e iy'nkinga zabantu and sikhuluma nabantu. Basimukele kakhulu abantu, basho futhi ukuthi ushintsho sebeyalifuna kule country, kakhulukazi kusifundazwe saKwaZulu-Natal. So bayayicela kakhulu i-EFF ukuthi uma ingena emandleni ikwazi ukuthi ba-assiste. Isifiso esikhulu saleli qembu ukuba yiqembu elibusayo kuleli zwe. Uma ngabe singakwazanga ukuba unumber 1 kuyofanele ukuthi sibe unumber 2. Lokho kuyobe kukhomba khona ukuthi noma ngabe asiwawini ama-elections kodwa kuney'mpawu zokuthi i-EFF kulo 10 years khona umsebenzi usuwenzile and iyakhula iya phambili. Leli qembu libeka phambili lezi zethembiso. Umhlaba ubuyele kubantu, abantu bakwazi ukuthola amathuba omsebenzi. Mase siqeda lento ye-load shedding ekuyiyona-ke ebulala kwawona lamathuba omsebenzi amancane akhona, ebulala i-economy ye-South Africa, ekuyinto futhi eyenziwa ngamabomu. Leli qembu lithi kuyajabulisa ukubona izinhlangano kanye namanye amaqembu eliseka. Lokhu kuza emva kokuba inhlangano yabahlali basemjondolo ithe izokweseka leli qembu okhethweni oluzoba ngasekupheleni kwale nyanga.